Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama ngoShepard kaManqele njengoba nazi ukuthi namhlanje sithi nje uwile umuntu omkhulu njengoba ubona futhi silahlelwe ilegend elikhona endimeni ngihleli nelinye ilegend elisekhona sayibambile ubaba uAlu umfoka Mgube baba angikumukele ku Perfect TV ngibonga isikhathi sakho nje ukuthi noma uyisikhathi singavumi kodwa nje uqhamuka uzohlangana nabo abalandeli bakho siyazi sithi nje isimo esibhekene naso namhlanje kubi. Yebo mfowethu angibingelele mfowethu kubo bonke ababukele emakhaya ngibingelele na kuyi Perfect TV ngibingelele na kuwe mfowethu isikhathi ke esihlangene ngaso sinzima kakhulu siyalela sisizwe sasemzansi silahlekelwe kakhulu umama uDumsile Manana owaziwa kakhulu lapha kwiqembu iMthente owaziwa njengeleader yalo silahlekelwe kakhulu inqalabutho yakithi ube iqhawekazi kakhulu umama uMthalane uyabekwa ke ngesonto sizohamba nje siyomphelezela sifise ngathi umndeni wakaMthalane ungaduduzeka kakhulu ulale ngenxeba uNkulunkulu awubophe ngebhande likamoya la kuvuza khona amanxeba abhandishe siyathokoza ke nokho ukuthi izingane zika baba uMthalane nomama uMthalane besilokho siyibona zisondele kakhulu eqenjini iMthente nje ngingasho nje ngakunanazi ukuthi bese kuyizona kahle kahle iMthente ngoba zisebenza kakhulu neqembu lasekhaya kaMthalane iMthente okusinika ke into ethi noma kubhlungu umama ehambile ngendlela ahambe ngawo bese kufika isikhathi bese ngeke sikwazi ukuyiphikisa intando kaMdali kodwa sinethemba elikhulu lokuthi sizoyibona iMthente iqhubeka ngoba iMthente ibise izalekile ngicabanga ukuthi amadodana kaMthalane nomama uMthalane akukho angakwazi maqondana neqembu leMthente ukuthi kuqhutshwa kanjani so sinethemba elikhulu ukuthi iMthente solokhu siyibonile njalo siphinde futhi sinxuse futhi nakubahleli bemcimbi nabezepolitiki njengoba sesiyibona iMthente emcimbini eqashiwe kungabo ukuthi sekuzonqamuka nje basekuhambe umama uDumsile Manana ngoba njengoba sehambile nje ngicabanga ukuthi kuzovuleka esikhulu isikhala sokuthi kusenezingane ezincane ezisadinga ukukhuliswa ubesena nabazukulu nezinye nje izingane zakhe zifuna nazo ukuqhubeka ngeimpilo zazo zikwazi nazo ukuthi ziphile siyacela siyanxusa ukuthi akungabo ukuthi njoba sekuhambe yena asisezoyibona iMthente iqashwa isebenza ngoba iqembu nginesiqiniseko sokuthi lisazoqhubeka lime impela yebo wawuthi umadala ophethe imagic uzisho ungazi ukuthi lento uyayiprofetha namanje ngibona imagic isekhona buka uKotini udliwa kanjani ingoma mawusakhipha isa trenda ngapha nangapha ngiyafisa ungishontshele baba Mgubu ukuthi wenza ngani kanti cha mfowethu lama feature vele uqondanise ngqo ukuthi nanga umuntu engimfunayo vele ihlale yonke into cha mfowethu ayikho into engenza ngayo ngaphandle nje kothando ngizoqala nje la engezweni ukuze wenze into ezothandwa abantu kufanele uqale uyithande wena awukwazi uexpect uthando labantu wena uhluleke ukuyithanda so ke ukugeza lokho okhuluma ngakho kusukela ekuthenini ngiyazi mina ukuthi mangabe ngivela emehlweni abantu ngigezile angithi ngizocela uthando kibo so angikwazi ukuvela ngiyimaningi kufanele ngivele ngigezile ngaso sonke isikhathi into ke into ke engasho ukuthi isakhela nje kimi ngoba akuyona into mhlambe engayiphoqa ngoba sengicula into nje ngakhula ngiyona kodwa ke ngiyazi futhi njengoba ngumculi kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi ngoba kunabantu engiyi role model kibo ababukela kimi ngingazenza izinto mhlambe begcina sebebukela izinto ezimbi kimi okubalekile ukuthi bebukele izinto ezinhle kimi yabo njengoba ukhala ngokuthi ngiyi2K nje angilona i2K ngimdala impela nje kodwa ke ngokwesimo sokuthi ngiyakwazi ukungilungele nokungangilungele ingakho ngibukeka nje nge2K ayi awuyaqhilaza madala ethi magic size ngapha umusic akuphupheki
cha ke mfowethu ayisekwalile cha ke mfowethu ngeke ngiqinisekise lapho kodwa mangabe yebo mfowethu mangabe kuukuthi kusashona yena futhi nami ngizohlala ethembeni ukuthi ayikusho ukuthi akukaphupheki kodwa ke engingakusho kusho ukuthi kusenziwa yilo uthando enginalo nokuyimisela mangabe ngiyokwenza umsebenzi engikwazi ukuthi ngiwenzela abantu kufanele ukuthi ngiyimisele ngaso sonke isikhathi ngingenzi nje ngithi hayi vele mina sengimdala ngiyaziwa konke okuphuma kimi abantu kufanele bekwemukele cha kufanele ukuthi ngazi ukuthi into engiyoyenzela abantu futhi ke ngicande ngiyaqinisekisa nje ukuthi ngiyoze ngihambe kulomhlaba ngenza sure ukuthi mangabe ngenza umsebenzi wami ngini ngesikhathi ngiyayimisela akukho la ngiyothi khona mina sengiyinkunzi ngaso sonke isikhathi ngiyohleze ngifuna njengoba ubona nje ngisebenza nabaculi abasha abasebancane ingoba nama angifuni ukulahlekelwa umgudu abahamba kiwo ngifuna sihambe sonke yazi ngiyayithanda leyo baba uMgube because khona abaculi ababephiwe kakhulu ngokuthi akafuni ukushintsha isikhathi siyashintsha nendlela vele uyazi nawe uyobona umasikandi manje awusafana nalo wena kodwa wena uyakwazi ukusebenzisa loya uhlanganise nalo vele kuphuma lento enjene ejabulisa abantu mfowethu baba uMgube ngisafuna nje before ngikudedele ungicacisele la sike sezwe amahemhem ukuthi ondabuse kwangenzeka impela ukuthi khona ungenze kwenzeka umfowethu i-album yami le engibhizi ngayo ngoba le two song le ephumile iphuma ki album yami le ezophuma cishe u-end of May noma ngoJune kusazobheka kahle ngoba ngisabuka yona ngiyibona ihamba kahle kakhulu so angifuni ukusheshe bese ngiyivala ngealbum kodwa nje khona umsebenzi wenziwe uphelele kukhona ingoma ezithu esifishali show ndabuze kwayo la uzoqala ubezwe khona nje before uzobezwa nje unyaka masuya ngasekupheleni sebeyimele nje behondabuze kwayo uzokuqala nje ubezwe nje la isazokhala kanti angithi uthendelana yengoma ayasakwazi ukulinda safisa ngathi uyafuna olesihlanu phela ikhisho olesihlanu sathemba ukuthi hayi uphekile kodwa ujayele ukushaya eceleni hayi mfowethu sengiyonikani nethuba nabalaleli nezwe ukuthi ngiyafisa futhi uphekwe kanjani siyajabula singabalandeli ukuthi isikhale siqembu kube khona esikwenzelayo ngiyafisa futhi nangelinye la angakhuluma nobaba Mantshini ukuthi esikhiphe lisingile yodwa nobaba ucela zimnike kunelinye ilanga hayi ukuthi kuzokwenzeka hayi khuleka kuzokwenzeka mfowethu kuzokwenzeka ngoba phela okufunwa abalaleli bethu yikho kufanele sikuhloniphe umculo asizenzele thina senzela bona awugcinakho bafana bayafika endimeni bengene mhlawumbe umfana simazi 2 years anyamalale yini imfihlo ongamtshena yona cause baba uMgube lokusamazi ngale yaminyaka namanje sisamazi mfowethu engingakusho mina ngingathi akufanele ungene emculweni wetshwela ukuthi uzokhwelika noma uzofana nobani ngoba noma ngabe kuthiwa kuzofika kulelo zinga lelo kodwa akuyona into engavele nje ithi vumbu ibisiyenzeka inhlanhla zabantu kayifani kwabanye kuyenzeka vele bethi befika izinto zabo isheshe baqondela kodwa umculo ufuna uthando nesineke nokubekezela ungajahi ukuba yinto ukhule uyiphupha kusuyitshela ukuthi mawusufikile emculweni usuzoba yileyo nto leyo ngoba ziningi inkinga ozodlula kizo yebo mhlambe manje kufezeke iphupho lakho futhi mhlambe kwesinye isikhathi mangabe umuntu ongakwazi ukubekezela uyogcina usuthi emculweni akuyona mhlambe indawo yakho kanti mhlambe wena usheshe wajaha kakhulu izinto so kumele ukuthi uyimisele uyikhiphe i-album yokuqala bangabe i-album or mhlambe isingile noma i-EP uthula ubheke i-attendance yabo kuzokwenzeka mhlambe ikusele nale uphinde ubuye abantu kancane kancane bazoze bekujwayele okubalekile ukuthi nawe mangabe uyosebenza uyimisele yabo into esukuyibulala mhlambe abaculi abakanjalo abanye bafika sebecabanga ukuthi bayawazi umculo ngenxa ye-social media yabo i-social media iyawona kakhulu imiqondo yabantu omunye umuntu uqala awulandela umculo kwi-social media abuke oku-right abuke wrong ngesingaye yabo uyaqamba uyafika la emculweni useyitshela ukuthi khona ulwazi asenalo ene useyibuke kakhulu impilo yabanye abaculi abadumile eyibuka la kwi-social media enye yempilo yalabaculi abadumile engelona iqiniso uyabona efika yena expectele yampilo ethetha akayitholi ebese ya give up
yabo. So nje kubalekile ukuthi uzethembe wena, uzazi wena ukuthi ufunani, futhi ungabuki kakhulu impilo yomunye umuntu. Njengami nje, njengoba usho ukuthi ngumculi omdala futhi ongakaza wanyamalala, ingoba mina angiyibuki impilo yabaculi abafika emva kwami. Mebe nenhlanhla wafika emva kwami, wafika waduma kakhulu kunami, waphumelela kakhulu kunami, lokho mina kungigive uphisa, akungenzi ngicabanga ukuthi okwenziwa yimina akukho right, ngoba ukuba akukho right ngabe angizange ngisurvive kuyo yonke leminyaka. Impela. Yebo. Ngiyabonga. Yabona batshena le ukuthi lento esibonayo ku social media angiyona lempilo abaculi abayiphila ngempela abanye. Yebo. Omunye uphilela thina abalandeli ukuthi singaboni ukuthi ubaba uMgube akanakho ukuthi kodwa phela ngeke efike emcimbini ubaba uMgube hamba ngetekisi. Ngeke. Uzoboleka imoto emcimbini. Ngoba wenza la mehla abantu. Wena usuyitshela ukuthi uhamba ngale yamoto yakhe. Mase uyangena emculweni wena ubona kungenzeki ukuthi hayi mina emculweni ngishuthi akungilungile. Kanti cha wena nje zenza relaxa, sondela futhi kwabanye abantu ubuze ukuthi benza ngani, yabo. Mhlambe ngempela uzoyifake impilo, uyifake izifike ekuthenini ibe yilento lobuyifake ukuthi iyo igcinisa iyona lokwangempela ke. Yebo. Yebo. And siyabona abaculi abanesiphiwo uSimbonthane lo mfana wazwa kahle. Usenyamalalile. Uze ngalento eyisho baba uMgube ukuthi ubetshela ukuthi uthefika nje qashwe ngapha. Njenge legend khona enye futhi engithanda mina ama legend ngiyathanda kakhulu. Kuthiwa ngenza ama interview amaningi ngama legend. Uthothi imicimbi emini. Bayisabathanda abantu abadala. Wathi ubaba uThozani Langa bayakhohla bona abahleli ukuthi ukuze sibone la abaculi ingoba khona nini kuba nani ngekho kangeke kube khona laba abaculi laba. Uyazi mfowethu abahleli bemicimbi bayaphazama kodwa badidwa ilento ye social media ngoba i social media igcwele ama 2K. Yabo. So ama 2K mayekhuluma olephusha ama content awo akhuluma kakhulu ngalabaculi abasha abafikayo. Uyabo abama newcomer, yabo. So thina esikhule silalelwa obhuti bawo ama 2K mhlambe nawo aze asazi kodwa besilalelwa kakhulukazi obhuti nobaba omncane bawo agcina mhlambe engakhulumi kakhulu kangako ngathi ngoba anomqondo ukuthi sabantu abadala, yabo. Kodwa hayi ngoba engawuthanda umculo wethu ngoba ayawustream umculo wethu ayawuthenga, uyabo. Nethi nje awakhulumi kangako ngathi ngoba thina asithatha njengobaba, yabo. Mangabe uyingane ukhulele emakhaya ngenhlonipho, ukhuliswe ngenhlonipho, ngeke ulokhu ukhuluma ngomuntu omdala ngaphandle kwalama 2K akhule nje mhlamba amanye ekhuliswa ogogo, kungekho umuntu owafundisa umthetho, amanye ekhulisa wona uqobo angazi ukuthi isithunzi somuntu omdala siyahlonishwa. Nawe uwezwe ke sichapha ngenhlamba mangabe evula umlomo ekhuluma ngathi. Abahleli bemicimbi bese bebuka ke ngazuthi sabacula abadala abangasanakiwe futhi abangasathandwa ngoba isikhathi esiningi ama 2K akhuluma ngathi ayasithuka ngenxa yokuthi awafundisekile. Kodwa lawa asithanda ayafundisekile awakhulumi ngathi ngoba anomqondo ukuthi kufanele asihloniphe. So bayadidiseka abahleli bemicimbi. Kodwa engicabanga ukuthi makwenzekile basiqasha safika emicimbini kumele ngabe bayabona nabanye ukuthi kanti sabantu abathandwa kangakanani futhi befunde ukubheka ukuthi mawukuthi asisanakiwe pho asiwingani yini impilo ilokhu iqhubekile isivuma, uyabo. So ubona ukuthi bengasiqashe emicimbini akusho ukuthi akuphileki mabe ngasiqashile ngoba umculo wethu uyastrenywa, yabo. Siyakwazi ukuthola amasenti okuphila, yabo. So nje kufana nokuthi bancintsha abantu into abayithandayo ngoba futhi emicimbini akusikhona ukuthi bonke abantu basuke beyele ukuyobuka labaculi abasha abathandwa ama 2K kwi social media. Abanye basuke befuna ukuyobona thina, uyazi, abakholelwe ekuthenini makukhona thina khona izinkunzi, uyabona. So mangabe uzovalela thina ngaphandle emicimbini wakho kahle hle uvalela izinkunzi ene amaduna ngeke akwazi ukubusa wodwa esibayeni kufanele kube khona izinkunzi. Into ke yabantu abancane kumbe mhlawumbe into yabantu abasha inhle ngokuthi isingathwa abantu abadala ukuze izohamba ngendlela. Oyishiya baba uMgube sibona manifika egroundini noma lapho kube khona event abantu bayicula bonke futhi ingoma yenu. Angithi iyo lento engiyishoyo ukuthi kahle idlanzana leli. Na ukuthi wobuthi ban stream bayazazi ingoma zethu.
sekwabanjena nje ukuthi ufuna ukukhuluma ngalowo muntu loyo nakhona futhi banesizathu kwesinye isikhathi sokuthi bekhulume ngalabo bantu laba ngithi basuke bayiqembula uyabo so manje umuntu kwesinye isikhathi uthothi akakhulumi ngami hayi ngoba enenkinga ngomculo wami noma mhlambe enenkinga ngami kodwa manje na usesaba namehla abanye abantu meyeqala ekhuluma ngo-Ali kuzothi waye kusho ukuthi akasalandeli ubani uselandela u-Ali noma mhlambe kuthiwe useyaxokisa izinto ezikanjalo so abahleli bemicimbi kuyabadida-ke bebone ngazuthi sabacula abangasathandwa kanti akulona iqiniso ama-streams njengoba usho ukuthi khona okuphilisayo ngama-streams futhi ukuthi kuma-streams ikhona imali banithanda kakhulu baba Mgube angibonge nje kakhulu isikhathi sakho njengoba besixoxa emva singakashuthi washo ukuthi abantu bakho interview esayenza upart 1 bawuthanda kakhulu basho ukuthi futhi ngiyakhumbula ngangikujumile nawe uyijahele endleleni basho ukuthi hayi awukwazi ukushaya ilegend isikhathi esincane kanje ngeke ngibachazele konke futhi hayi isikhathi siyaphika mfowethu ngiyafisa siphinde siuphinde upart 2 sizophinda mndaka baba wavele namanje nasibambana nje kulesi simo lesi esihlangene ngaso ngiyabonga kakhulu baba Mgube ngane yakwethu bonga mina ngiyabonga sibonge emakhaya.